Nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha wengane zakwethu. Umculo kaMaskandi imfeze emnyama ke laphana wengane zakwethu isiphumelo obala ke laphana einkundleni zokuxhumana yaxolisa kumculi we-hip hop ke laphana uBig Zulu ukuthi lokho akusho ke laphana einkundleni zokuxhumana ukuthi unesandla ekumphakamiseni njengoba edumile. Uyasho ukuthi uyaxolisa ke laphana wengane zakwethu, uyasho ukuthi akafuni ukuba nesitha saphakade. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo ludaba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe kuze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si-channel. Siyabonga. Uhlala wotoya sana usamo kokupula ayangeyenda wona. Ina uhlala wotoya sana samo kokupula ayangeyenda wona. Ina uhlala wotoya sana samo kokupula ayangeyenda wona. Yele tuno elalo namthathe kuzongena wena ecineni. Izohamba la emhlabeni masishayisa